Hello everyone, welcome to Pambasa Kamancinza TV. I'm here to update you of what's happening on the homecoming izolo mhla ka-14 July 2026. Sikhumbule ukuthi uMamKwanana ukhumule inzilo wathi nje yena angeke akwazi ukuzilela indoda eshiyele uMakhopeni izimali. Izolo uMamKwanana uhleli noMalanga etafuleni, uVusi uhleli kusofa ulokhu ebaqonyuza nje ngehlo. Ebese uMamKwanana etshela noMalanga ukuthi kuzomele bakhulume, athi nje uVusi ungakwenzi lokho wena noMalanga. Wathi uMamKwanana uVusi ungena phezulu endabeni zami noMalanga. Wathi ungenele yini ngempela wena? Wathi nje uVusi ngikutshelile ukuthi yini engiyifunayo. Wathi ngifuna wonke ama-policies abhodi ezelana njengamanje. Wathi uMamKwanana ukhuluma ngani Vusi? Wathi nje uVusi nangoke sebuza ekubeni amadokhumenti kabhodi ekuye ufuna ukuwagcina wena self. Wathi uMamKwanana angimazi ukhuluma ngani uVusi noMalanga. Wathi nje wena wazi ukhuluma ngani esho kuVusi. Wathi uVusi wazi kahle wena wahamba lana washiya ubhuti wavele wabuya ngoba nakusekumngcwabo nakhona engathi awukazi uhambe manje awusafuni ukumzilela ngokwesintu. Wathi nje ukukhohlakele Mabuyi. Wathi uMabuyi sifike ninike lapho weVusi yini indaba ongithatha kancane kanje? Wavele uVusi wathi yazi noMalanga asambeni uMamKwanana ungena esibhedlela uzobona uThando. Wafike sethi uyazi ngimkhulise kanjani? Wathi ubekhulela phambi kwami ngaphambi kokuthi ahlakaniphe kodwa manje wathi kwayilezi izinsola ngizazi mina ukuthi zimayelana nani. Athi uThando usho Vusi avuma uMabuyi athi uThando aqhubeke uMamKwanana asho ukuthi uVusi akakujabulela ukuthi uyikhiphile inzila yakhe. Wathi yazi Thando akekho noyedwa wazi ukuthi yini engibhekane nayo. Wathi ya ngiyikhiphile inzilo kodwa kwenzeka kanjani ukuthi uVusi abe nezitolo ezikanjeni? Abuza uThando utheni? Athi eziphi isitolo? Asho uMabuyi ukuthi uthe mina ngikazi ngithanda umfowabo. Washo khona ukuthi mina njengoba ngilana ngizele izimali zamfowabo. Wathi nje uThando hayibo wazi walihlaza uVusi. Wathi nje usithatha besibini sokuthi akhulume ngomshado wakho kanjeni kanye nezimali. Wathi uMamKwanana angazi nami Thando and uNomalanga angafuni ngisho ngibheke emehlweni. Wavele nje wathi uThando mngani kuzomela ushaye phansi ngonyakho ikwakho phela laphana and awukwazi ukushiya umuzi wakho. Wathi lezi yazingane seziphumile esandleni. Uhleli kusofa kunento ayibheka uqhamuka uMakhathi Ntombi zethu usakhona bengithi usuhambile ngine-interview eredweni. Athi uZethu hayi bengizothatha ngikhohliwe bese ngiyahamba ngemsebenzini. Bese hayi okay mntanami ngiyakuzwa. Athi uZethu kahle wema athi ngizodala yini kodwa ngingabibikho right Zethu. Athi uZethu angikuzwa nje kahle kusukela ekuseni bengingakuzwa nje kahle. Aqhubeka uZethu athi awungixoxele kunjani uba i-influencer azithulele nje uMahakhe. Aqhubeka uZethu athi ngiyakubona unezinkinga ezimnandi empilweni awukwazi nokucabanga kahle ukuthi izoyisebenzisa kanjani umholo wakho wokuqala. Wathi uMahakhe yazi mntanami ngicela ngifonele uNofundo umtshele ukuthi asheshe aze ekhaya uma nje eqeda umsebenzi wakho wesikole khona sizokwazi ukuthi sishuthe amanye amavidiyo. Athi nje uZethu uyabona-ke sisi ucabanga njengosomabhizinisi lapho akathinti ngisho umholo wakho wokuqala avele ashintshe ebusweni Mahakhe. Aqhubeka uZethu athi usufuna nokwenza enye futhi. Athi nje ngiyayithanda lento oyenzayo ma. Washo khona ukuthi kumele ngikutholele i-financial advisor umuntu ozokusiza ukuthi yenziwa kanjani imali uphinde futhi uyisebenze kanjani. Athi nje uMahakhe imali ayisekho mntanami. Athi uZethu hayi mashabalala. Waqhubeka wathi ubaba wakho uyisebenzisile wathenga amathuluzi akhe ase-workshop ngayo yonke. Wathi nami ungitshele ekuseni. Wathi uZethu kanjani kodwa ubaba asebenzisa imali yakhe engakutshelanga? Wathi nje mahlala phansi noNgwane umtshele ukuthi uzezwa kanjani ngayo yonke lento ngoba ngiyakubona ukuthi ayikuphethe kahle neze. Ngiyabamba le ngingakhohlwa ucela notification bell usubscribe nomshumo wakho. Bye.